Lena ipost yededela ukhuzana reminder nje yalo mcimbi ozayo ozobe use-Carnival City nge-22 March kule nyanga ezayo 2025. I-reminder kona wonke ama-Blue Nations ukuthi amabombo bengakhohlwa azobe ebheke eBenoni. Idlamlane zoba deep phesheya-ke iyo-attend ama-Grammy Awards. Usebuyile-ke eSouth Africa. So ama-update azothi uthi xaxa ney'nhlelo ey'khona yosazisa. So abantu bangalindela okuningi okuhle, bangalindela okuthize okuzomenyezelwa. Abantu behlale nje, umuntu ahlale no-Facebook wakhe, bane-channel, bahlale ne-channel belindele ukuthi khona iy'memezelo ey'zovela ngoba kuningi asazokhuluma ngakho ukhuzana, kusekuningi asazokuveza. Abantu-ke bengakhohlwa ukulungisa-ke izinto-ke ey'funakalayo ukuthi izinto ey'funakalayo into ngemfaniswano eblue. Abantu bethungise bezama ukuthola abantu aba-right abazobenzela leyo nto leyo. Singaboni into esiy'bonayo sekune-misunderstanding eyenzakalayo. Abantu aba-ode kusenesikhathi bekhulumisane nomuntu ukuthi into ethize ngicela ungenzele yona kanje kanje kanje, ngicela ungisiza. Nenze futhi niyi-group, ningenzi nihlukene uthole ukuthi nihlukene. Kunga-right into nenze nihlangene, kuba lula ngoba la kuzoba ingqophamlando, kuzoba umcimbi emkhulu ebalulekile empilweni kaKhuzani, ebalulekile kuma-Blue Nations. Since-ke ungekho umcimbi okanje okwenziwa before, imicimbi ebikhona ibijwayelekile, bekunjengegcwalisa yaba yinhle kakhulu, bese kube yiyo le micimbi ebikhona i-spring picnic. Niyazi ukuthi-ke umbono wayo ithathelwa kweminye yaba khona before. So abantu bengadikibali, bengadinwa. Ezinye izinto kuzoba nokuxaxa obukhona, kodwa bebekezela ababekezelayo. Impilo kunjalo-ke, akulula-ke nokho ukuthi izinto zisheshe zihambe kahle. Abantu bengadinwa, bebekezele. Nama-order azofika, abantu bazi ukuthi umcimbi ukhona, amathikithi ngiyacabanga sekhona online. Khona ithikithi, belungise indawo ngey'ndawo, iy'nduna, umuntu athi induna yakhe ukuthi uhonjwe kanjani. Bekuyilokho nje.